Sabingelela isikhathi senyama safele emazweni undewazana zakhulumisa. Umaxosha emfene kwela kubo embodla. Hayibo abanye bathi emboza kanti kusembodla. Kutsonyama. Awu kuyaziwa ke nendawo yakithi ayinyanyana bakithi. Ngoba kukhona udokotela njengami. Kulungile ke bakithi ngikho ke lapho sabingelela isizwe sakithi onyakeni omusha. Sonke asilweni empilweni kuyaliwa. Akukho okuyokuzela uhleli. Ake sisukumeni sonke. Uma ushayekile kuloya nyaka kulolungisa ubonile ushayekile. Ngiyanicela bakithi singalahli ithemba impilo yomuntu iyaguquka. Uma uNkulunkulu esasigcine kwazi kwaba la siyophumelela kumnyama kubovu kunjani. Ngiyabingelela. Phethe nabo odokotela namhlanje. Ngiphethe udokotela phansi enhlazatshe ngaphatha udokotela okuphi osothongathi. Othongathi udokotela uTembu yatholakala enhlazatshe udokotela umondlana hayibo babuye bakholwe ke laba bantu cha angimningi lapho engifuna ukuthola kulabo dokotela ngifuna ukuthola ukuthi ke balaleli nani balandeli sizweni kahle ukuthi yini enamandla phakathi kokuthwala nezipokwe ngabe yini enamandla uthi uTembe yena ugalanti ipokwe uthi ubamondlana ugalanti ukuthwala hayibo ake sibalalele indaba ezithi ngabe kunamandla ipokwe zimnandi zinhle Phefemule Poka Sibiya okhulumayo uTembe udabuke eMozambique izipokwe zami zinawo amandla kodwa mina ukuthwala mina angigalanti kodwa umuntu phela othwele ogantela yena ngisadi la ngoba nami ngiganti okwami nami aphuma ngifumbathile ngisegamele ukuthi ke mina ke umanzi into zenzeke nginqagele enkunje njengoThekwani kodwa ke angisho ukuthi ukuthwala phela kuyabheda kodwa ke akubhede esadini lakho nawe uma nawala nje wendela khona mina nginezipokwe zami zangisebenzela good nice ngamanye amazwi wena ugalanti ukuthi izipokwe zinamandla kunokuthwala ameni emkhulu awumekela izipokwe zayifaka imali endlini kusho njalo yazi angifela mina izipokwe zami endlini izipokwe azihluphi hayi izipokwe azihluphi izipokwe ukwazi wena imithetho yazo phela azihluphi lelani balandeli uthi uTembe izipokwe zinhle kodwa izipokwe azihluphi uma ulandela imithetho yazo kusho njalo Tembe baba okay babona ba bathola abantu abanye basafuna ukuthwala kunjalo sothola cha babe ngempela siyakugaranta kakhulu thina kuthwala wena ugalanti ukuthwala ngigaranti ukuthwala wena ugalanti izipokwe baba sambeni lokuthi ngigarante ukuthwala kunemandla ngoba ukuthwala letinto letingafuna lidlodi kukwendela tona nekuthwala letinto leti uyatenda wambalekisa nje nengane uyatenda ngenkani letinto tekuthwala tiyendeke letinto la kuwe lokufunako noma ngabe ufuna imali le mali itawungena la ekhaya uma uthwele okusho ukuthi ukuthwala ukuthi uneyinkinga wazalela emndenini ohluphekayo wazala abantu ababengelutho ukuthi uneyinkinga engakanani zedlozi uthwala uyaphumelela kuthwala uyaphumelela ngakho nekuthwala noma letinto tilukhuni ngakanani kutenda keja ngalokuthwala kunetinto letendekako la kulokuthwala kunetinto lotatifuna utshele letinto ukuthi mina enyalo ngifuna kwendeke kwekuthi utawukwendeka noma ngabe ufuna umsebenzi noma ngabe ufuna emathenda noma ngabe ufuna ini utawukwendeka kuthwala kuyinto elula baba nami ngayi ngiyothwala
noma usho ukuthi isizwe sisukume siyothwala ukuthwala kuyinto elula angikuzwa kahle. Yes. Cha ngiyeva Sothobe. Kuthwala babe ayisiyo into lelula. Ngakuchaza njalo. Kuthwala ufuna umuntu lo uyiqondzako into la ifunako. La yatiko into la ifunako ukuthi yena empilweni yakhe ufunani. Ayisiyo nje into edlala ukuthi umntwana nje wonke angafika athi ndothwala. Akufani nje nento edlala lokho. Temba. Lana empokweni into elula yini ukulanda ipokwe ngibe nazo ngiphile nazo ekhaya. Onjani okumele athathe ipokwe? Umuntu osuke sanekhaya lakhe noma umuntu osuke sahlale ekhaya kubo? Ngiyothi mina mphakathi ipokwe uma ufuna ipokwe osuka kini uhambe uyogqaba ihlathi la kuhlale khona ube nepokwe zakho zikuyenza into oyifunayo ufane eshangana uTembe le ndoda lele khulumayo lena ihlalena ethungathi ngoba aseshilo oshilo ipokwe zami mina ngiright futhi angiqeli into yamuntu futhi ngingahle ngimubi kodwa ke nami ngashiswa ngekwangishisa engikhazele umuntu ukuthwala okwakho umodlane lo asifane ke bonga umodlayo mina nguTembe ngidabuka le dabuka khona mana kuvale okusho ukuthi wena uhambisana nendaba yokuthwala uthi ipokwe phambili. Ukuthwala ngeke ngithi mina angihambisana ngoba vele mina ngithwele kodwa ke phela angifuni umfowethu mina ngimbeke amabala ngokwakhe nami ngiseka umuzi wami naye useka umuzi wakhe. Ipokwe ngoba kuthiwa ziyahlupha ziyajika seyilala ingane zilala makoti zibhidliza umuzi uphuma egcekeni uthola kumile etoilet usuyesaba nkosi yami ukwazi nakwenzani nasi isipokwe. Phela ipokwe ezami akusize umfazi akusize ingane. Ipokwe madala ezami imele ngijuba uswazi ngishaya yakho. Oh angiva kahle kanti kubuye kungalaleli lezi kuyeva khona kodwa phela wena kufanele ukutshela ukuthi wena ndakushaya hlala phansi manje ipokwe madala zikahle ngoba mina zingikhululisile and futhi zingenze lo jazi engigqokile lo jazi lona owami kodwa nawe nami ngawudiza kodwa ngeke ufake no okhanda wena ngoba ukuthi mina ngawuthola emgwaqeni mina ujazi kugravel ukhandiwe kuthiwa yaTembe vuke kusuku ngo2 alujazi wakho. Mondla sesivala baba ngifuna sibe muntu kuyosho bona abantu ukuthi ngiphinde nginibuyise banidinga kodwa ngifuna ukuthola ukuthi le yokuthwala abayenza abantu abafuna ukuyenza ukuze baphumelele ngisho kuboshiwe kunjalo. wo awubizele ukugcina bese sivala ngoba kufanele sisebenze manje. Cha abantu abakethu sisemhlabeni lapho khona wonke umuntu akufuna deliwe oyena. Kepha uma wathi lokuthi kunalendlela lokufanele wena uhambe yona ulukhuni ukuthi le ndlela ufike kuyo. Buyani bantu babakethu babe mondlane ukhona itakwethwalisa indlela yakho yonke lo loyifunako itawukwendeka lokhu senda indlela yokuthi lo lokufunako kwendeke kona. Kuthwala asikhulume ngekubulala uma sikhuluma ngekuthwala kuyehlukana kuthwala kuyehlukana kuthwala kuthwala kuyehlukana kuthwala kodwa ke baba Mondlane abangayilandela abayilandelayo ipokwe kodwa umuntu onepokwe unamandla yebo ngiyavuma baningi siyabazi njengoba simbona indaba ezethu kodwa into engiyibukisayo kufuna uvume ngoba ipokwe izahlalisana
Vuka phela manje. Uyahlolisana iphoko. Bantu abakethu bengakusho angeke ngisho ukuthi tipoko tiyahlanyisana. No. Ngeke ngisho njalo mina. Kepha lenkushoko mina ukuthi kuthwala kunemandla kunetipoko. Ngoba uma sikhuluma ngesipoko siyayenda yonke lento siyayazi. Yonke lento siyayazi. Yeah. Uma sikhuluma ngesipoko kukhanda into letside ivuke iphile. Okay. Uma sikhuluma ngesipoko sikhanda lokuthide kuvuke kuphile kukhulume kuwe. Kepha lokuthwala thina lesikhuluma ngakho kwehlukile ngoba lokhu akufani nekhanda letipoko njengama ukhanda letipoko. Hayi thwala ngilokuthide lokuphilako lokhuluma kuko lokhothama kuko noma idloti belingafuni uliyekele idloti ukhulume nalokho kusese kuyaphila kunjalo baba. Ndaba ezethu. Ngibona ukuthi njengamanje kunabantu abasibukele uqala unyaka abanayo imali yokuhamba bayofesa labafisa ukufesa khona. Ziningi izinto abafuna ukuyiqala, ziningi izinto ababhekane nazo. Abanye basasenhlungwini kube kuDisemba, uDisemba uneyingozi. Iqiniso sibonile abanye abantu abakwazanga ukuwela lo nyaka njengoba nami nje ngingashayeka bekunzima. Kodwa simbonga uJehova ngekhathi zonke. Ngakho ke ngithi ke ngicela ukuthi bonke abantu abasibukele ngalesikhathi sibakhulekise. Sibeke umthandazo ozobheka kubo ngqo ukuthi mabalale kahle akwenzeki izinto kulonyaka. Siyacela ndaba ezitha sikhulekise laba bantu. Masibakhulekisa ngesibasho sakhe esila indishini. So ndiza nendishi yakho uphenduke ndaba ezitha sibakhulekisa abantu ngokuneqiniso ukuthi umuntu lapho ekhona makaphile. Umuntu lapho ekhona akazi ukuthi empilweni impilo iyaguquka. Isipilo ngeke izifane ngonyaka ophelile nakulonyaka. Kulonyaka sesiqhasilindele igameko ezintsha. Ngakho ke ngithi wonke umuntu akaphile kwenzeke lento ayifisayo. Ngomkhuleko omkhulu esizokubeka manje umuntu lapho ekhona obukela ivideo esikhathi akaphakama isandla sakhe athi Dr. 2+2 umncinyana. Dr. 2+2 umncinyana. Ngalokho kuzokwenza ukuthi nalapho elifinyelela khona izwi lami ngethemba uzophila. Sibekeni izandla sibakhulekise nyama. Disapplier model. Izikhathi Khathi need of light set blood machine design. Diamond light and design call. village Hipin dish. Diamond Was kit. call. Siyakhulekela Nkosi abafuna umsebenzi Nkosi yami abaxakekileyo Jehova Nkosi yaphezulu kube nabo busuku nemini Nkosi yakuphila ubagcine njalo iba nabo kuzo yonke imicabango yabo nendlela abayifisayo. ekuhluphekeni kwabo Akekho umuntu ofanele ukuhlupheka emhlabeni. Wonke umuntu makahawukele egameni leJesu. Amen. amen.